Uzanisha amagama akho phela uThuba. Cha, Qhawana kaba. akamkhizi. Oh, hlala kuphi? Ngihlala la eMaritzburg. Wena Ngihlalele lo eMontle. usunginika ama-address awu-2. Ngicela unginike igama lakho. Nginika i-chance yokugcina. ehotel. Uba igama lakho. Ngikhama Sibonga kaba. ngakamkhizi. Ipasini ibhaleni. Kubhala umkhizi. Cha, Okay. Uhlala kuphi? ngihlala la eMaritzburg. Ufike nini eMaritzburg? Ngifike Ngikholoma September. Kanti uphuma kuphi? Ade ngiphuma eLentuthu eMontle. Ubuhlala khona. Bengihlala khona. Kusukela nini uhlala eMontle? Kusukela Wena usukhanya wena. ngihlale Uhlala nobani? Sethene ngihlala noma Uma wakho ukuzala uba igama lakhe. Sibongile. Okay, uhlala nobani? Uma wakho nobabili. Nobaba. Ubaba okuzalayo. Cha, Stepfather nombaba omdala. Stepfather. Ubaba wakho okuzalayo. Baba mungizala eMlazi. Okay. Bheka lesibhamu lesi. Yini igama lesibhamu? Ngiclock 19. Sisithathe iphithina lesibhamu. Sithathe endlini. Mina. Sifike nini kubona lesibhamu? Ngafika naso sithathe ekhaya. Nini? Sifeni. Sithathe nini? Masithatha ngoLwentuthu ngo-August. Yeah. 31. Sababu wena. Saba kumina. August bani? 31. Okay, usithatha kuphi? We-safe. Kusafe kaba. Kaba kumncane. Stepfather. Yeah. Waba aware ukuthi isibhamu sekho. Yebo, wabona ukuthi sibhama seko. Wathini? Wayo-report. Kodwa wagcina engaziwanga ukuthi isibhamu sikuphi. Wagcina engazanga yena isibhamu ukuthi sikuphi. Yebo. Okay, ngo-August. Uthenzeni ngo-August bale yonto? Ngo-August 31 ngasithatha isibhamu. Ufike ngobani la eMaritzburg ngoSeptember? Yebo, ngoSeptember. Ngifuna ucabange kahle mfana wami, yazi ayikho umuntu osongena la ngalikhuluma iqiniso yazi. Ngineqiniso. Yini ekwenza ukuthi uze la eMaritzburg? Into engenza ukuthi ngize la eMaritzburg ngadubula umuntu. Ngasiphi isibhamu? Ngaso lesi sibhamu. Ya, ngidubule ngomhla kaba umuntu. Amdubula ngo-September 6. Mhm. Usebenza lo muntu omdubulile. Usebenza eMontle. Usebenza kuphi? Ku-government usebenza kuphi? Usebenza ku-government. Uyini? Uyiphoyisa. Wadubula iphoyisa wena? Yeah. Wasebenza njani isibhamu sephoyisa uma usulidubulile? Hayi, isibhamu sephoyisa sasingekho kuyena. Sasengekho kuyena. Yeah. Ngifuna ucabange kahle ngani bangani nephoyisa? Sasibanga indaba ukuthi kahle wayefuna ungikidnap. Kathi engibambile wangibamba. Lalela. Ngithe nani bangani? Ngicabanga ukuthi angisazi istory. Yebo, sasibanga indaba ukuthi ngaLentuthu angathatha ifoni yakhe. Leyo foni yakhe ngayithatha ngayidayisa ngoba nina wantshontshe yami wayothenga ama-drugs. Ngifoni yami. Ngifuna ukwazi ubudlelwane bakho nephoyisa ngama-drugs. Ubudlelwane bami nephoyisa ingoba mina ngangwadayisa. Yena wayewathenga kumina, waqala lapho ubudlelwane. Agcine liyitshelile imoto yakhe ngiyishayela. Ngikwenza konke. Kwaba ukuthi sisaxabana ekuthenini wafika wantshontsha ifoni yami, nami ngafika ngantshontsha ifoni yakhe, i-iPhone 13 ngayidayisa esithathu. Sahamba nabangani bami sayidayisa leyo foni yakhe leyo. Kwawukuthi sahlukiselana sinabangani bami ifoni, ilo imali yefoni. Kwakulonto kwaku-3.5. Safike sayihlukanisa. No. Safike sayihlukanisa ilo imali. Ngafika ngagoduka mina ngayikhaya. Nabo abangani bami baye emakubo. Kwaba ukuthi Bazi ngani ukuthi iphoyisa ukuthi wena untshontshe ifoni? la sidayisa khona lalihleli endlini ngaphakathi. Lalibhema. Yebo, Libhemani? libhema i-rock. Lalidayisela ubani ngalelo langa? Lalidayisele omunye umuntu-ke ngaleso sikhathi. Nina nanenzani abangani bakho lapho? Ngangaphakathi mina sigadini. Okay. Isibhamu wawusunaso ngaleso sikhathi noma ongakakunaso? Ngangakubi. Kwaba yini inhloso yakho ukutshontsha isibhamu? Inhloso yami ukuthi ngiyivikele. Yeah. Ngobani yena wayesewazi ukuthi mina wantshontsha ifoni yakhe. Okay, lalela.
bangaka abanye sebadubulile ngalesibanga Hayi yena kuphela. layelani ayikho into engingayazi mina yazi Yeah. ubuhambe ngale ngokubaleka ngithi ububalekelani Ngibalekela ukuthi ngadubulile iphoyisa. Yeah. ngobani abanye obadubulile ngalesibanga Hayi abekho. izolo liqhumisile ngalesibanga Ngisiqumisile izola bekwenze njani kade ngifuna ukuyibulala. unamanga Ngiqinisile. unamanga usiqhumisela kathathu ufuna ukuyibulala Ngisiqumise kawu-3 phezulu bese ke kade ngicabanga kakhulu. Kade ngibhemile ngicabanga kakhulu. mina ngingaqada ngikunike amafuna ukuyibulala kufanele mhlawumbe yodwa phezulu ubuhlukaniseleni emagazini nesibanga Magazine bengicabanga abona ekhaya bengihleli ngicabanga ukuthi ngenze njani ngiyibulale into engicabangani kodwa bengifuna ukuyibulala ngizengabatshela basekhaya ukuthi ngifuna ukuyibulala ngobani umana. uhlala nobani lapha Ngihlala nolo lapha La sithole khona? Ngihlala nolo Ntunja noSiskama bebazi ukuthi unesibanga bebewazi. bebazi ukuthi unesibanga mhlawumbe kwafika ukuthi unesibanga Umuntu engamtshela ulo ubudami kuphela. busifihla ukuthi lesibanga Bengisifihla kumina uyawazi amacala obhekene nawo mangaka angakuthandi. elokuqala ukuthi njotshela isibhamu lesi Yeah. elesibili attempted murder ukuthi uzama ukubulala iphoyisa Yeah. yazi minimum sentence lapho banga ngeke uthole less than 10 years from now mhlawumbe izokusiza ukuthi uye jela yes uzokwazi nokufunda ube smart yes yabona iqiniso sungitshele lonke ufike ulisho nasemaphoyiseni la kuma-magistrate Ngizolisho thana. uyayizwa leyo nto ubasho nalabantu athi bekudayisisa ama-drugs angifuna ngikhuluma into yeningi kwena yazi une-chance njengoba abanye abantu kade bezokudubula amaphoyisa besuprofayiliwe buzobulawa wena buzofa yazi ingapho kufike thina kuqala ngoba iplane besithi kufanele ubulawa wena ngoba uyingozi ubusufaka ngisho kuma-case akonanda nalesibhamu yazi sathi thina no ngeke sikubulala sifuna ukukubopha uzosothola iqiniso sikwenzakalani umnikazi wesibhamu usiriphotheli Nazo isibhama usiripotile khathi ebona ukuthi asikho kwi-safe. okay isibhamu iphoyisa walidubulela kuphi Adubulela elo eMontclair. eMontclair kusho ukuthi ama-case aseMontclair wena uyi-wanted eMontclair wena isibhamu salahleka eMontclair angithi iphoyisa walidubukela eMontclair wathi eMontclair walidubulela eMontclair wena angithi yawathini-ke ulo umngane ufike wathi angazi kanjani yena lamkhida uthe ngiyaza ivula icase ngoba yena uyazazi izinto azenzayo. iphoyisa nalivula icala Uthe iphoyisa ngelivula icala ngoba uyazazi yena ukuthi uyinhloboni ngaphela. ngobani ukuthi ama-drugs uba igama lelephoyisa Igama leliyaphoyisa uVeji. bani uvictor uveji ngoba isibongo Akakhumana. usebenzela Usebenzela mina uhlala eMontclair ngathi usebenzela eSiphingo kodwa. ubizwa ngobani uVeji igama lakhe akakhumana. ungakanani uma ucabanga Umdala mhlawumbe u-30 ngiyalinganisa uconstable noma uyini usejena wazi ngathi asilona iphoyisa iqondile angazi ngangiqala alikho engicala ulenzele ngalesibhamu alikho elinye icala thana ngiqinisile. Are you sure? Ngingesure. kuthiwa wena dudubula abantu izolo ngalesibhamu Izola abantu abonke bade chazela ukuthi lento le ukuthi lalela kuthiwa kadudubula abantu izolo angibadubulanga abantu izola. bathusile Ngifike ngadubula phezulu yazi ngoba ngithanda nje bade chazela ukuthi yena mina ngafundisa ekhaya ukuthi yena angabe banqamule abantu. Lo muntu lo yedwa lo kade behambe bewumkhosi yabo. Manje ke njengoba behambe bewumkhosi mina ngifuna ukubanqamula ngobani ilento le ithiwani ngiyayi-understand kwase ngahamba ngala shoot lo munye waba ngathi uba nenkinga nami ukuthi ngihamba ngala ngabo leyo ukuthi ngihamba ngale lelinye side ngenzelani ngize ukuthi ngingabanqamuli yabo. Okay ifike ngimbuze lo ukuthi mfethu indaba manje ithini mfethu yabo lo ethini ekhulume bese athi ena uyangena kubo uyabuya angazi ukuthi uzophuma awusheshisana angazi wase wenzani wena emva kwalokho mina emva kwalokho ngahamba yabona shuthi bashayise bewumkhosi sebeza kumina yabona ngabe ngibona ukuthi yabo manje ngizoshawa la ngabe ngisiphile isibhamu phezulu.